Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akube injabulo yodwa ngempela sonto kumama Kasomahlaya uThando Mseleku waziwa ngelikaThando comedy lapho abenze khona isiphihli somcimbi endaweni yasemgababo obusuka emgababo olibangise ePortshepstone. uThando comedy uThando comedy obembesa waphinde wakhehla ingoduso yakhe ushiye abantu abaningi bebambe ongezansi njengoba kuSomahlaya usemncane futhi abaningi bebengakalindeli ukuthi ngenza into enhle kangaka. Enye yezitatheli zethu eyakhuluma nomama kaThando uPaule kanje awubambela. Nginibingelele babukele emakhaya kuphi na kuphi la nisibukele khona. Namhlanje ke ngila kwaMseleku ngiphethe umama omuhle ngendlela emangalisayo. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele mama kwiZwida Media TV. Yebo, siyavuma. Unjani ma? Ngiphilile ngingazi kunini. Awubingelela abantu abakubukele emakhaya. Ngiyababingelela bonke abantu esinabo namhlanje. Ngicela nje ukubabingelela ngosuku olukhulu namhlanje kuthina lukhulu ngendlela esimanga. Sizizwa nje sinenjabulo enkulu namhlanje njengoba sihamba nje siyale kokwembesa le koShepstone. Mama ngabe kwenze njani namhlanje ngama uchazela umbukele ekhaya ukuthi ngabe namhla yini le engaka isibekela ekhaya njengoba kuze kwafika nezintatheli nje? Njengoba kuze kwafika nezintatheli nje osukwini namhlanje ingoba sihamba siyokwenda siyambathisa senza konke nje okuwusiko siyokwenza siyogcina khona osukwini namhlanje. Ingakho sithe nje nasibona sibaningi ngalolu hlobo phakathi kwaleli khaya ingoba sihamba siyaphuma siyangapha koShepstone emehlo omnyama la siyokwembesa khona. Mawungathi utshela umbukele ekhaya mama ubona nje umama kabani lengikhuluma naye? Umama kaThando kahle kahle kodwa bambiza ngocomedy. Okusho ukuthi uma wakheke lo comedy imina njengoba ngikhuluma nje ke kusho ukuthi ke ngikhulumela yona ke indaba yamalobolo akhe ucomedy njengoba sihamba nje sikhishwa uyu comedy njengoba siyale koShepstone. Uzizwa unjani mama ngosuku la namhlanje ngoba indodana yakho yenza into enhle kangaka? Ngijabule ngohlobo lwesimanga angazi ukuthi ngingathini. Ngijabulile kodwa nje ngiyafisa ukuthi ngishona la siyakhona sihambe kahle nabo basiphathe kahle kube mnandi size siphume nala ekhaya kukuhle. Ake ngibuze ke ma eqala yona lento ayenzayo wayithatha kanjani njengomama? Angifuni ukuqamba manga nami ngiye ngibe umzalo bagqugquzelayo ukuthi bakwenze lokhu ngoba angithandi ukuthi badlale ngeingane zabantu. Ngiyengithanda ukuthi nje umuntu mase ikhombile lapha ekhombe khona wazalisa khona ngithi ke cha kusho ukuthi kufanele kube uyena umakoti lo ngoba kufanele ukuthi uhambe uganga ngeingane zabantu bese kugcineni ziyasala uqhubekele phambili. Ingakho ke namhlanje kwenzeke kanje ngoba uyumntwana olalelayo kakhulu ngathi mangabe ngibatshela nje ngiye ngibayale nje bonke ngithi umuntu mayise khona lesebone khona akabone khona alungise khona yonke into angahambe shiya amacala zonke inkalo. Siyabonga kakhulu mama. Angathi nje amazwi akho ogcina usuvala nje. Ngiphakama nje nokuthi ngibonge kakhulu ngento uThando comedy asethe waphumelela ukuthi ayenze ngoba nje akazange nje njengoba nje umbona nje wenze lo mcimbi ungaka nje akakaza zafune ngisho nalutho nakumina njengoma wakhe. Wow. Akafunanga lutho nje uthe nje ma ngibe ngisathe asambe siyothenga uvana aphume ngemoto abuye nempahla seyithulule endini ngize ngithi mina hayibo angaze ngikuboneke lokho umuntu eyithengela. Ngibona ukuthi hayi cha amandla khona endodeni ngoba phela kusho ukuthi uma sihamba naye mhlawumbe ubona nokuthi ngizoze namhlanje ngikhombe nokwami nokunye ngimphazamisa umqondo. Siyabonga kakhulu mama. Siyabonga kakhulu ngiyabonga kubona bonke abantu abathe bayimenywa abaphumelela ukuze sikwazi ukuyosupporteka lapha la siya khona. Siyabonga. Ngiyabonga.